Namhlanje ngifisa ukuthi sithi siqala siqale ngezibani zethu. Lesi sibani ngoba simi kanje uzokhuleka, uzokhulekela wena, uzokhulekela into zakini. Unyaka uqalile zenzeka ingozi basishiya abafowethu. Umuntu nomuntu uyazi ukuthi iluphi usizo lumphethe. Asiphume emakhaya afanayo, abanye bakhulisa ama step mother, ama step father bayahlukunyezwa, abanye banubeziwe ngocansi abakwazanga ukukhuluma. Abanye kunezinto abafisa ukuyikhuluma but abazibethembe bani. Ukuthi nibancane doesn't mean aninazo iy'nkinga, niney'nkinga ey'dlula thina because you are not strong enough ukuthi nifeyisane nezinto. So kulesi sibani ngifuna ukhumbule lonke usizi lwakho. You have a right ukuthi ukhale uma kufika ukuthi khala. Nami I wish ngingakhala ukuze kuphume yonke into esike yangihlukumeza noma engihlukumezayo. Cause wonke umuntu uhamba nenkinga yakhe. Ngabe uke wafika esimeni la uhlukumezeka khona uwumntwana kodwa bengaboni ukuthi uyahlukumezeka. Unelungelo lokuthi kulesibani uma ukhuleka iy'nyembezi uyidedele. Engikufisayo osukwini lwanamhlanje ukuthi usuku lwanamhlanje lungafani nolwakusasa. Ukungena kwakho la endlini ingafani nomuntu ongangenanga. Lilonke sizothi phansi ngokuyibulala bafethu. Phansi ngokugulishana ey'koleni. Ake sibe wosisi ababambisanayo. Asifundeni ukushera. So njengamanje besikale u-12. Ngicela ukuthi uthathe isibani sakho usibeke phambi kwakho. Ukhuleke sizonikana imizuzu ucele. Makuthi khala it's fine khala. Baba uNkulunkulu olungileyo. Ngiyabonga sonini nalini. Siyabonga umhlangano wethu omngaka othe namhlanje sihlanganise singabantwana. Wangipha nomsebenzi wangipha umqondo. Wangithemba ngabantwana bakho uNkulunkulu onamandla. Namanje bawungcwele ngiyazi siphuma emakhaya ngafani. Ngiyazi ukuthi uxolo ngiyokwenzela empilweni zethu akufani. Kodwa ngokuthemba wena dwala lamadwala lokhu ukhona njalo empilweni zethu. Uyasihlenga, uyasilonda, uyasihola njalo. Siyazi uNkulunkulu khona abaphuma emakhaya alokho khona ngisho ukudla. Kodwa bayaphila ngegama lakho ngokungcwele. Siyazi nabantwana abanubeziwe uNkulunkulu olungileyo ngokocansi. Kodwa siyazi nami ngisona manje ngokukhona. Ngokubona moya ongcwele ngesikhathi silethe emhlabeni onenjongo. Namanje uNkulunkulu olungileyo sizocetha nesisekelo sempilo yethu. Namanje uNkulunkulu sizosho ukuthi asinawo amandla okuyimela sikwazi ukungathemba impilo zethu. uNkulunkulu uthembisile wathi uyoba khona njalo empilweni nasekumemezeni kwethu. Yingakho simbizela lakhe igama singapheli amandla. Noma ifika izinto uNkulunkulu olungileyo uhlezi ukhona. Angikhumbuli nami ngilokhu usuku hlehla nokusishiya uNkulunkulu. Ngisho sesikhohlwa ukujulisa nokumbizela igama. Uyama njalo uNkulunkulu. Sibonile usebenza mawungcole ey'mpilweni zethu. Sabona ushintsha uNkulunkulu amakhaya kadinga ey'nhlekisa engenalutho. Sabona uwenza uNkulunkulu uthi uxolo ungebe isifungo phambi kwamehlo abantu. Sabona uNkulunkulu lokho ukuthi uxolo ungebe nezitha zethu iy'nqobo. Namanje edwala laphakade siyakhuleka sibonga wena Mesiya olungileyo. Sithi ufanele udumo uNkulunkulu olungileyo. Siyabeka abantwana bakho Nkosi Thixo olungileyo othe wabaletha emhlabeni. Wabapha Nkosi amakhono ahlukahlukeneyo. Wasethemba Jehova ngamazwi uNkulunkulu wasinika wazosithemba ngisho ngengoma uqobo. Namhlanje uNkulunkulu olungileyo sihlangene kungenxa yomusa wakho. Abanye uNkulunkulu alibaficanga lolu suku baphelele endleleni. Abanye uNkulunkulu abakwazanga ukufika baphelele emgwaqeni. Kodwa ume njalo uNkulunkulu wasithemba uNkulunkulu olungileyo ngomusa wakho. Wasipha ithuba lokuphila, wasipha amandla ngelozi yokukhanya. Namhlanje sizocela uNkulunkulu olungileyo ugqashula wonke amafindo ney'bopho ngelosi yokukhanya athe abekwa phezu kwey'mpilo zethu. Sicela wena ke Dwala laphakade hambe ukhuluma ney'dalwa zethu uqobo kuzothi ngisho iy'dalwa ezisibanga uNkulunkulu olungileyo bese uzenza iy'xhumane ngelozi yokukhanya kodwa bese wakho ukuthula ey'mpilweni zethu abantwana uNkulunkulu Thixo olungileyo imisebenzi bengayitholi befundile baqede besicela wena moya ongcwele ukuthi ungenelele uNkulunkulu olungileyo uthathe indawo yakho bese ubaphelelisa uNkulunkulu kukho konke uNkulunkulu abakufisayo bese uNkulunkulu nalezi zinto esiyiqalayo zengoma bese uma njalo dwala laphakade akekho komunye esingambikela ngosizi lwethu ngaphandle kwakhe ngoba abanye bawuphuma bebezixolisa kodwa wena uyama njalo ney'ndaba zethu yingakho silibiza singapheli amandla kunkulu igama lakho yingakho silibiza singenawo umkhawulo ngokubona uthembekile siyabonga ngedwala laphakade ukuthi namhlanje usithembile waphinde wasihlanganisa nkulunkulu siyawuqeda unyaka abanye abawuficanga sibonile nkulunkulu abantwana bakho bebulawa izifo ezahlukahlukene abanye bebulawa imidlavuza namakhanda nkulunkulu olungileyo abanye nkulunkulu bekhubazeka phakathi kwendlela nkulunkulu bebe bedalwe bengakhubazekile kodwa thina usasithembile bongcwele ngempilo zethu ngoba zinjalo waqhubeka wasibeka uNkulunkulu Thixo olungileyo saphila njengoba wasasidaliwe mongcwele kukhulu uNkulunkulu lokho Nkosi siyacela ingelo sizehle njalo zehlele kubantwana bethu sizokhuleka kuwena dwala laphakade akekho omunye singambikela usizi sinalo uwena wazi izindlu nezindlu emakhaya uNkulunkulu olungileyo la siphuma khona uwena wazi iy'nhliziyo zethu uNkulunkulu Thixo olungileyo uthi ifisaphi ebesicela nje dwala lamadwala ukuthi usikhumbule ngempumelelo nathi ebesicela somandla ukuthi usikhumbule ngemisebenzi uNkulunkulu olungileyo impilo zethu ingafani nayizolo siyacela ke uNkulunkulu olungileyo ukuthi ume njalo empilweni zethu. Uthi nabafisa okubi uNkulunkulu kungenzeki kodwa kube wena osunqobela bona. Bese kuthi uNkulunkulu izitha esizaziyo nesingazazi kube wena obhekana nazo. Asinawo amandla okubhekana nabantu noma okulwa izinto kodwa konke sikubeka kuwena. Siyacela-ke lolu suku uNkulunkulu olungileyo lungaphinde lufane nelwayizolo. Uma bekunendlala izolo noma kunenhlupheko nosizi sicela uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngegama likaJesu saliqalekisa. Kodwa sicela ukuthi uNkulunkulu uthi namhlanje wenabise isandla sakho bese kungena umcebo emakhaya ethu uNkulunkulu leyo. Abangenabo abazali abangabazi ngisho nokubazi ngamehlo bakhumbule bawangcwele bakhumbule uNkulunkulu uthi olungileyo ubenze nabo bezizwe benabazali. Siyabonga ke sonini sicela ukuthi lolu suku uma seliqala ngelozi ube khona nathi ube khona uNkulunkulu empilweni zethu kuze kube phakade. Amen.